46. Mark chapter 10, verse 46. Mark chapter 10, verse 46. So verse number 52. Indaba le esiyaziyo ejwayeleke kakhulu kodwa izwi kaNkulunkulu nazalwane asithatha ngokujwayela. Cela sifunde verse number 46, Mark chapter 10, verse 46. Khona bafika eJerikho, kwathi esaphuma eJerikho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu, indodana kaTimewu uBhathimewu, isinxibi esiyimpumputhe, wayehlezi ngasendleleni. Wathi ukuba ezwe ukuthi uJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu indodana kaDavide, ngihawukele. Abaningi bamkhuza bathi kathule, kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi, indodana kaDavide, ngihawukele. Cela sithathe inothi verses 49 ngokuona ozokhuluma ngakho briefly. Wayesema uJesu wathi, mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuyo, yima isibindi, usuku uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo yagquma yaya kuJesu. uJesu washo kuyo wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, hamba-ke, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela endlini. Amen. Cela sifunde ngokusukela kwezilapho kulumabala silalele, khanyisa ingqondo yethu, vuselela umoya wethu, flood our hearts, our eyes of understanding with light. UNkulunkulu namandla, strengthen us, comfort us, build us through your word. Let it penetrate through our veins, through our soul. Let it separate the bone and the marrow, the spirit and the flesh. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Just 15 or 20 minutes of your time sharing the word of God, and then we will pray. Pray the 15 movement, I'm trying to clap along our 40. And then we will tell you that if we say that you have officially, yes, it's your chance. Amen. Hallelujah. If you don't know again, don't understand the verses number 49. Let the Bible listen, and Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, be of good comfort, arise, he calleth thee. Be of good comfort, rise, he calleth thee. Elesizulu lizothi, wayesema uJesu wathi, mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuyo. Cela sinothise la amazwi asigcineni amagama awu-3 kahle ashiwo yilaba ababiza impumputhe. Bathi kuyo, yima isibindi, usukume uyakubiza. Yilo nje ngikushaya. Yima isibindi, usukume uyakubiza. Hallelujah. Hallelujah. Be of good comfort, rise, he calleth thee. Hallelujah. Let's take Bible more from verse number 46. Lithi uJesu waya eJerikho. Uma sifunda ngeJerikho kwakuyindawo ekade indawo ekade inomnotho omkhulu, indawo prosperous. It was a major city. Ngalezi nsuku lezi uJesu ayekade edlula kulo iJerikho ngazo. And we are told ukuthi
izincibi noma abantu abaningi abekade bezimpuputhe babengaboni babenza imali enkulu, babephila ngokuthi bacele khona la eJericho because babazi ukuthi kuhlala abantu abanemali, kuhlala abantu abacebile. So obviously iminikelo nema-donations abazowathola kwakwama-donations abhekile impela because babekade becela. Kwakungafani nje nokuthi mangathi umuntu uyocela nje mhlawumbe endaweni ezobe emgaqweni, endaweni esemakhaya, lapho yazi ukuthi mhlawumbe after an hour mhlawumbe kuyenzeka uthole ukuthi aqhamukanga muntu wamnikeza imali. Kodwa la kule dolobha laseJericho lithi iBhayibheli mawufunda kahle lithi it was a major city, la khona kwakunabantu ababekade becebile kakhulu. So automatically ke uma kuthiwa la uBhathimewu lo impumputhe wayekade ehleli ngasemgaqweni eJericho, kusho ukuthi imali ayekade yenza lapho yayikade inkulu ayithola ukuze asupportwe. So umuntu ezocela la kule ndawo kwakwazi ukuthi vele uthola fortune, uthola imali enkulu ukuze aziphilise. Alibonke igama lenkosi. Impumputhe bazalwane kwakade kwabantu ababekade bengafundile because ngaleso sikhathi engakakhona ngisho ama-brain lawa abantu abangaboni. So umthetho kaMose nezinto eziningi babekade bengazazi ukuthi bayibone ukuthi bayifunde esikoleni, kodwa babezazi ukuthi bazizwe zirecitwa abanye abantu. Can you imagine ubuhlungu ababekade bedlula kubona abantu abangaboni ngalesi sikhathi because babedependa emthethweni. Umthetho wawukade ufundwa phambi kwabo, babefike bengena bajude ethempelini bawufunda umthetho, then nongaboni noma engaboni kodwa ezwe ngendlela. So babekade bengakwazi ukuzifundela, babekade bedependa kubantu ababekade bewufunda umthetho. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli ke uBhathimewu wayekade ehleli edinga enesidingo sakhe naye sempilo yakhe. Ngiyacabanga ukuthi ekuseni njalo ekade edonswa abantu beyomhlalisa la ecela khona, esaziwa nokuthi lo uphila ukucela because impilo yomuntu ongaboni idepende komunye umuntu. Nikhona bazalwane? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now let's take iBhayibheli ke when he heard that it was Jesus of Nazareth, then he began to cry out, it's Jesus, ndodana kaDavide ngihawukele. Uma ezwa, when he heard, because noma amehlo kade engaboni kodwa indlebe zakhe bezizwa. Lithi iBhayibheli ngesikhathi ezwa ukuthi uJesu Kristu lo waseNazaretha, lithi iBhayibheli wamemeza. Ngiyacabanga ukuthi abantu babekade bedlula labantu abaningi, kodwa ezwa futhi ukuthi kudlula osibani mhlawumbe ezobe bemenyezwa noma bekhuluma kodwa akazange aze amemeze into ayenza. Wayekade ekhangeza uma kudlula abanye abantu, kodwa uma sekudlula uJesu iBhayibheli wamemeza because uzwile noma engambonanga uJesu ephilisa abagulayo, kodwa uzwile ukuthi abagulayo uJesu uyabaphilisa. Noma engambonanga uJesu evula amehlo empumputhe, kodwa uwezwa ngendlebe yakhe ukuthi uJesu uyayavula amehlo empumputhe. Wabona ukuthi lesakhe sikuthi uNkulunkulu ikhona into azosenza ngayo. Hallelujah. Ukuthi akuthekseni noma ungakamboni uNkulunkulu ephilisa wena, kodwa the fact ukuthi bakhona abafakazayo abaphiliswe uye, kuthi ukuthi nakuwe usenzo kwakho kuphila noma ungakamtholi umsebenzi, kodwa umuke wakwezwa ukuthi khona awutholile, kuthi ukuthi nawe owakho umsebenzi uyeza. Awona khona bazalwane. So uBhathimewu amehlo wakhe ayengaboni. Ayazabona uJesu evusa abafile, kodwa wezwa ukuthi uJesu uyabavusa abafile. Awuthi iBhayibheli uma ezwa ukuthi uJesu waseNazaretha odlulayo, lithi iBhayibheli wamemeza wathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Hallelujah. So it was not just anyone oyekade edlula, kwakuyena umuntu onama-limited resources lo wayekade edlula, kodwa kwakuuJesu umsindisi, the son of David. Elithi iBhayibheli wakhala kuye wathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Now lithi iBhayibheli uma uJesu ezwa lokho wama
uJesu lithi iBhayibheli wamemeza ecabanga isidingo sakhe because wayengazi ukuthi liyophinde livele lithuka. Hallelujah. Hallelujah. It was not just anyone, but it was the Son of God. It was Jesus the Christ. It was the Messiah, the Son of David, who passed by. The Son of David was another title Messiah. Isaiah chapter number 9, verse number 6. It was not just anyone. Jesus Christ. Isaiah, for unto us a child is born, unto us a son is given. Bese umbuso uyokuba semahlobe akhe kwangena nje anybody owayedlule duze kwaBhathimeo, but it was the child that was born, it was a son that was given. And the Bible umbuso kaNkulunkulu awuyokusuka emahlobe akhe. Bese the Bible uyakubizwa ngokuthi wonderful Counselor, mighty God, the everlasting Father, the Prince of Peace. Hallelujah. Wow. Hallelujah. Hallelujah. But before we get to Jesus, now when he heard that it was Jesus of Nazareth, in the Messiah, as ezizwile ngaye wathi leli thuba leli angisaliyeki, ngoba uma uzohlangana noJesu fanele ithuba ulisebenzise, ungaliyeki. Uma kunikeza ithuba lokuthandaza, you the opportunity ungaliyeki. Uma kunikeza ithuba lokufundiswa, fundiswe, ungaliyeki. uBhathimeo wakhuluma kuye bathi angazi ukuthi uthole impela ngethu. Hallelujah. Praise God. Lithi wamemeza abazali bathu. Ngokuwena nesidingo. Laba babe right ngoba babebona. Hallelujah. Kodwa inkinga yayise noBhathimeo yedwa. Now iBhayibheli lithi verse number 48 lithi bamthulisa and many charge him that he should hold his peace. Ngesikhathi ememeza ethi Jesu ndodana kaDavide, lithi iBhayibheli laba babehamba noJesu nesixuku nabafundi bamthulisa. Hallelujah. Esike sezathu mhlawumbe esenza ukuthi bamthulise babecabanga ukuthi uyamphazamisa uJesu. Hallelujah. Because uJesu wayekade esendleleni eyeJerusalema emkhosini wePhasika. So in other words, it was like a formal procession yayibheke eJerusalem. So ekuhambeni kwabo babona ngathi lo omemezayo othi Jesu ndodana kaDavide ngawukele uyaphazamisa. This was not the time ukuthi amemeze, because uJesu ukwi-procession noma usehambweni olubheke eJerusalem. Hallelujah. Now lithi uma bemthulisa lithi kodwa kwayikhona enemeza kakhulu. Hallelujah. Ngesikhathi bemthulisa kwayikhona enemeza kakhulu, ngoba la uSathane esicindezela khona ila khona siphakama khona kakhulu. Bazalunga ukuthi isimo sibuse phezwa. Uma isimo siza phezulu empilo yakho fanele uphakamise izinga. That's why iBhayibheli lithi when the enemy comes in like a flood, this is that the Spirit of the Lord raises up the standard. Amen. Abazalwane, they want to give up. Once banezimpi bafuna ukuyeka. Once baliva kakhulu bafuna ukuyeka. Once bangayitholi izinto abayifunayo bafuna ukuyeka. Kodwa uBhathimeo la khona abantu bemelene naye kwayikhona nemeza. Hallelujah. Ungamemeza phakathi kwesimo sakho? Sengikhuluma nawe wena. Can you shout in the midst of your situation? Zikhona inkinga kodwa uqhubeka umemeze ngomthandazo. Can you shout in the midst of your situation? Zikhona inkinga, ukhona ukugula, ukhona istress, ukhona ukweswela, kodwa wena uzwakala umemeza, uzwakala umkhonza kakhulu uNkulunkulu phakathi kwazo izinto. Lithi iBhayibheli ngesikhathi bemthulisa wayikhona ememeza kakhulu. Now uJesu ke bazalwane sekufika la khona esesondele. Lithi iBhayibheli, okay, before sifike la uJesu ekhuluma khona naye, uma uthi uBhathimeo ememeza, lithi iBhayibheli when noma angisho lithi iBhayibheli bazalwane, when he knew ukuthi uJesu lo ozodlula engazi ukuthi noma ithuba lakhe lokugcina yini, said that he acted upon
Iyouth ngamanye amagama walisebenzisa ithuba alitholile. Kulesi sikhathi abantu abazoma bamele uNkulunkulu abantu abasebenzisa ithuba abanikezwe lona. Bazalwane, use the opportunity lokuphila oyinikwe nguNkulunkulu ngoba awazi ukuthi singaki insuku zakhe ezisele emhlabeni. Hallelujah. Amen. Sebenzisa ithuba uNkulunkulu akunikela lokuthi umkhonze because awazi ukuthi uzakusenzenani. Hallelujah. So when uMakazi ukuthi it was maybe his last chance to do something, he acted upon it. uBhartimeyu wayekade enenkinga, isithathe isikhathi sakhe isikhathi eside lenkinga yakhe engazi ukuthi mayiyeke lethuba engabe yoxoxela lenkinga yakhe. Hallelujah. Mawufike ebukhoneni benkosi ungaliyeki ithuba lokumdumiza uNkulunkulu, ungaliyeki ithuba lokumemeza, ungaliyeki ithuba lokuthandaza, ungaliyeki ithuba lokufunda izwi, ungaliyeki ithuba lokuspend isikhathi ezintweni zikaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Bangabantu namhlanje ababonayo ukuthi no, I'm a sinner. Impilo yami akusiyona le ndlela uNkulunkulu afuna ukuthi ibe yiyo. But namhlanje they are given an opportunity ukuthi bamemeze, ukuthi bambize uJesu ezimweni zabo ukuzoxazulula inkinga zabo. Because bazalwane, isolution ayikho indawo, isolution ikuJesu. Inkinga zonke sibhekana nazo, our solution is in Christ Jesus. Hallelujah. Andongama lenkosi. Now let's take the Bible again. La ngifuna ke sibheke khona kakhulu verse number 49. Lithi Bible, and Jesus stood still and commanded him to be called. Ngesikhathi uJesu ema wayesefuna uku-attend icase kaBhartimeyu. Ukhumbule lo baba kaboni. Hallelujah. Now uJesu uma ema ufuna ukumnikeza i-attention yakhe eyedwa. Noma bekhona abanye abantu, but the fact ukuthi uthakabizwe is because ufuna ukumnika yakhe attention. uJesu ufuna ukumnika attention yakhe wedwa, ufuna umnikeze sakho isikhathi wedwa. Inkinga yakho wena ukuthi are too busy ukuthi umnikeze back isikhathi asidingayo, ukuthi umnikeze back attention le akunikeza yona. Hallelujah. Usho kufuneka we siba ne-energy kakhulu in other things, but when it comes to izinto zikaNkulunkulu singabi naso isikhathi, singabi nayo energy. uJesu ufuna isikhathi sakhe nawe. Uyasenjoy isikhathi sokuthi ulala, but uyasidinga kakhulu esakho naye. Uyasidinga kakhulu sokuhlala naye emthebezweni usekhaya. Uyasidinga kakhulu esokuhlala nawe uthembeka phambi kwakhe. Now look at the Bible, and Jesus stood still and commanded him to be called. Why is it Hallelujah. Now, umebizwa mabembiza lokho maboni, lithi iBhayibheli bafika basho lamazwi kuye. Funa siwabheke lamazwi ngoba amazwi afuna ukwanikeza wena. Lamazwi abawasho kwimpumputhe ngesikhathi uJesu eyibiza. Verse number 49. And they called a blind man, saying unto him, these are three words: be of good comfort. Be of good comfort. Rise. He calleth thee. He might speak. Where is? Mhlawumbe uma ungazwanga lutho kule nto engiyikhuluma namhlanje, kodwa ngicela lamagama ngokuqhina ungabakhohlwa. He might speak. Usuku. We are busy. Hallelujah. He might speak. Usuku. We are busy. Hallelujah. Mhlawumbe njengoba sila abanye bethu they are in a situation lapho becabanga ukuthi babona noma ba neglected by God. Abanye bacabanga ukuthi uNkulunkulu bakhohliwe. Kodwa I'm here to remind you that uNkulunkulu uthi kuwe yimisbindi usuku ngoba yena we are busy. Hallelujah. Hallelujah. Albonge igama lenkosi. Abanye bayazidawutha ukuthi they are the children of God. Ngenxa yezimo abadlula kuzo nangenxa yempilo abayiphilayo, omunye uzazidawutha ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Kodwa namhlanje three words: be of good comfort, rise, he calleth thee. Hallelujah. Albonge igama lenkosi. Hallelujah.
Now, la mazwi bazalwane lo njobe eshiwo yilaba ukuthi lo akamisibili asukume ngoba uyambiza uJesu. Hallelujah. uJesu bazalwane has called us to himself. uNkulunkulu njoba sila usibizile uthi uJesu aningithethanga nina kodwa mina ngikhethi. Hallelujah. So uNkulunkulu bazalwane usibizile. God is calling you. God is calling for your attention. uJesu ufuna wena uthi focus yakhe ibe kuwena. Mawufunda iBhayibheli lithi iBhayibheli wena nonke enikhatheleyo nenisindwayo uthi wozani kimi. That is an invitation. God is giving you an invitation. Now before I invite uthi be of good comfort. Bese rise because he is calling you. He is calling you. Uthi Jesu nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo wozani kimi mina ngizakuniphumuza. Mhlawumbe kunezimo ezikhathazayo, mhlawumbe nezimo ozithwele, kodwa namhlanje there is an invitation. It come to me. Izani kimi nina nonke enikhathele nenisindwayo. iBhayibheli lithi kwendawo ukuthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Hallelujah. Esehla ezulwini. If any man eat of this bread, he shall live forever. This is another invitation. uJesu usibiza ngesinkwa sokuphila. Uthi umuntu esithatha lesinkwa esidla kuye uthi uyophila ingula phakathi. Akho igama lenkosi. And John 7 chapter number 37 lithi iBhayibheli lithi ngosuku lokugcina lomkhosi uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi uma kukhona ini owomileyo akenze kimi aphuze. This is another invitation. uJesu esibiza. Hallelujah. uthi nina lonke enenomileyo nenqaliweyo nenhlambile wozani kimi niphuze. Hallelujah. uthi iBhayibheli uthi mina ngizokunikeza ukudla nginikeze namanzi eniwadingayo. athi kwindawo mina ngiyisango umuntu engena ngami uyofumana idlelo. Alibonge igama lenkosi bazalwane. There is an invitation namhlanje uJesu asilethela yona. athi kwincwadi yeSamuel uthi bheka kimi ngasemnyango ngingqongqotha umuntu evula uthi ngiyangena ngihlale naye ngidle naye. Alibonge igama lenkosi. Namhlanje uJesu ulethe isimemo kuwe. He called thee. But he must speak. Usuku ngobani? Ngoba uyabiza. Njengoba ulabizwe uye. Njengoba ulaphushwe uye ukuthi ube la. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Praise God. Now, uma ke esho lamazwi amathathu bayazi ukuthi how discourages Bartimaeus. Because bazalwane emhlungu impilo yokudipenda kwabanye abantu. Nawe uyakwazi ukuthi njalo uma uzodinga ukuthenga something sekufanele uqale uyokhothama somewhere ucele. Hallelujah. So uJesu understand indlela uBartimaeus ayiyo nokuphila bakhe ukuthi njoba ela emgaqweni ulethwa abantu ngoba bakuni. So impilo yakhe idepende kubantu. So uthi uJesu uthi kuye laba bathi kuye be of good comfort. Ima isibindi. Kamama khona usasaba. Lo suze kuye yilo ngahluleki. Lo ze kuye yilo wayekhona. Lo ze kuye yilo ozolungisa udala. Lo sofike kuye akafani nabantu akafani nabantu naba. Lithi babe akasile umuntu ukuthi angaqamba mama. Akushilo yakwenza. But sukuma from your ashes, sukuma from your sorrows, sukuma from ukhathazeka, sukuma from ukweswela, sukuma from ukuba discouraged. Abanye baphelelwe ithemba. Arise from the situation yakho hopeless. Arise from the situation yakho engenalo ithemba. Sukuma ngoba yena uyamiza. Hallelujah. Arise. Usufuna ukuthi njalo udathukela. Arise. He's calling you. Arise. He's calling you. Njoba ekubiza nje kunenjongo ngempilo yakho. Arise from disappointment. Uphoqwa abantu. Sukuma. Izinto zakho azenzeki. Sukuma. Uhamba phezu kwehlazo. Sukuma. Uphelelwa amandla okuthandaza. Arise.
Hallelujah. Arise from your ashes. Bathi sukuma kulesimo kusona weBhathimeni. Ngoba sekufika umuntu wosizo lwakho. Sukuma kulesimo kusona. Usuhlala isikhathi eside kuphoxekile. Sukuma. Imispeed. Amazwi oqinisa zoqinisa namhlanje ekusebenza imispeed. Sukuma. Ngoba uyabhisa. Hallelujah. Let me close this one. Lithi iBhayibheli verse number 50 lithi, and he casting away his garment. Yabona ke manje usethatha ingubo yakhe le ngoba wayekade ehleli nengubo ekade im-identify ukuthi uyimpukuthi. Kunabantu abagqoka ingubo ababonakala ngayo ukuthi banosizi. Because ingubo identifies you ukuthi uhlobo lomuntu. Lo uyimpukuthi wayenengubo ayekade ehamba ngayo. No ngambonanga, no ngazwanga, no ngambonanga ukuthi akaboni. The fact ukuthi ubona ingubo wayeshiya imali. Mhlawumbe usuze wachazwa ngesimo odlula kusona. Mhlawumbe usuze wadefinwa ngecondition ophila ngaphansi kwayo. Kwathiwa awusibheke lesihlupheki. Awumbheke lesiguli. Mhlawumbe usuze wabizwa ngamagama amabi ngisho emphakathini. Kwathiwa uyisahluleki. Kwathiwa uyisela. Kodwa namhlanje lithi iBhayibheli uBhathimeni wathatha ingubo ayekade imbethe. Ekade im-identify. Lithi iBhayibheli verse 50 wayiphonsa phansi ingubo yakhe and he rose wagijima weza kuJesu. Hallelujah. Hallelujah. Lento yokuthi walahla ingubo bazalwane sihamba khona ingubo sometimes sihamba nazo zokungalungi phambi kaNkulunkulu. Nongamthokozisa uNkulunkulu. Today is the day when you cast away the garment of unrighteousness. Hallelujah. Ilafa lesikhumule khona ingubo yongenza intando kaNkulunkulu. Ilafa lesikhumule khona ingubo yongamthembi uNkulunkulu. Ilafa lesikhumule khona ingubo yesono. Ilafa lesikhumule khona ingubo. Lithi iBhayibheli uBhathimeni washiya ingubo yakhe phansi ngoba eseqhubwe isibili. Lithi iBhayibheli wasukuma. Amagama wami sibone ezwini lakukhulunywa naye. Lithi ngoba wayekade elandela uJesu. Praise God. Mofunda Isaiah 64 verse 6. Lithi iBhayibheli, but we are all as an unclean thing, and all our righteousness are as filthy rags. Ukulunga kwethu uNkulunkulu kufana nedwedwe eyibonile. Hallelujah. And we all do fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away. uBhathimeni bazalwane wayebukuthi no wabona isidingo sokuthi usedinga ingubo entsha. We all need a new garment. So siyadinga ingubo entsha. Angikhulumi ngengubo lesigqokile. Ngikhuluma about a new clothes ozoyimbathiswa uJesu. Hallelujah. Ngikhuluma about a new person, ukuthi ube umuntu omusha ozelwe kabusha uphila impilo ethokozisa uNkulunkulu. Hallelujah. Praise God. Ukuze ukwazi ukuma in the presence of God. Hallelujah. Ngoba enye into eyenza singakwazi ukuma ekhoneni lenkosi ingubo esigqokile. Hallelujah. Ingubo esigqokile yesimangalela. Asikwazi ukuma phambi kaNkulunkulu nengubo yesono. Asikwazi ukuma phambi kaNkulunkulu nengubo yokuhleba. Asikwazi ukuma phambi kaNkulunkulu nengubo yokucomplaina. But namhlanje uNkulunkulu usikhumbuza ukuthi we must take off this old garment. Sigqoke ingubo entsha. Hallelujah. Ingubo entsha etholakala kuJesu. Mofunda Romans chapter number 1 verse 16 uthi Paul anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu kube ukusindiswa. Hallelujah. Anginamahloni ngevangeli. That is a garment. Kufanele sigqoke ingubo yokungabi namahloni. Ingubo yongasabi ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Ingubo yokumela uJesu wherever la ukhona. Nikhona kodwa bazalwane. And verse number 51 lithi iBhayibheli uJesu wayesethi kuye ufuna ukuba ngikwenzeleni. It looks like an obvious question because lo muntu akaboni. And the answer kaBhathimeni ukuthi inkosi ukuba ibone. Uyabona ukuthi it's a simple question and simple answer. The gospel is very simple. It's a simple gospel. Lokuthi wamukela uJesu ukholwa ngenhliziyo. Lithi iBhayibheli bese kuba lokho kubizwa ngokuthi ukusindiswa. Hallelujah. So uJesu lapho ubuza umbuzo simple and uBhathimeni uphendula nge-answer naye as simple. Praise God. Now verse number 52 lithi iBhayibheli uJesu wathi hamba ukukholwa kwakho kukusindisile. And the Bible says immediately he received
sight and followed Jesus. Hallelujah. Lithi kwabona walandela uJesu. Hallelujah. Kodwa namhlanje bazalwane sisithandaza, ngifuna ukuthi ube nalo enhlizweni yakho ukuthi noma kuthiwa isiphi isimo, noma kuthiwa ushawe yini, noma kuthiwa yini othi mawulele ucabange ebusuku engenzeki kahle empilweni yakho, kodwa namhlanje ngizokubunga isibindi ukuthi ima isibindi, sukuma ekuphoxekeni, bakuphoxile kodwa sukuma, bakuhlebile kodwa sukuma, bakushiyile kodwa sukuma, awutholi umsebenzi kodwa sukuma, uyagula kodwa sukuma, imali yokuhola yincane kodwa sukuma. Arise and shine, for the light has come, the glory of the Lord has risen upon you. Namhlanje sukume ekuphoxekeni, namhlanje sukume ekwesabeni, musa umdawuthi uNkulunkulu, arise from your ashes, arise from amahloni, abanye banamahloni ngokukholwa, but namhlanje arise. Bese lithi iBhayibheli, he calleth thee, uyakubiza uJesu, unamacebo amahle ngempilo yakho. Athi kuJeremiya, ngoba ngiyayazi imicabango enginayo ngawe, imicabango yokuphumelelisa. uJesu uyacabanga ngawe, ngisho mina wena uyacabanga ngawe, ucabanga ngawe uwedwa, ucabanga ngawe ukuleso stress, ucabanga ngawe ukuleso simo, ucabanga ngawe ungenako ukuthula, ucabanga ngawe uphoxekile, ucabanga ngawe ungahambi kahle empilweni yakho, kodwa uyacabanga ngawe uBhathimeyu wasebenzisa ithuba enikezwe lona. And he rose. Bakhona abantu aphethe kusena bazothi ngizosukuma above isimo sami, ngizosukuma noma ngahambeki kodwa ngizosukuma. Hayi bazalwane, iBhayibheli alisitshela ukuthi khona bamsiza uBhathimeyu, alisitshela ukuthi khona bambamba ngesandla bamusa kuJesu, noma bethi sukuma uyakubiza, alisitshela ukuthi wabanjwa ngesandla wahanjiswa kuJesu. Kungazathi wayeyela noma engaboni, waphumputha waya khona, wathi mangifike nje phambi kwakhe, ukuthi khona ushintsho oluzokwenziwa bazalwane. Sometimes you don't need people to rise, but you need God to rise. That is sinyathelo sokuphakama nokusukuma isimo singavumi bengekho nabantu. That is sinyathelo namhlanje sokusukuma izimo zimelele nawe. That is sinyathelo sokusukuma khona ulapho emlotheni. uJobe wayekade ehlele emlotheni isikhathi eside, kodwa simuze sukuma. Verse number 42, ethi ngiyazi ukuthi wena uyenza konke, akuneke bona khanda kufitwa. Namhlanje bazalwane, baba abantu abazosukuma, abazokusibili, abazothi noma kufuzana, akusakuyela, akusakuyela, akusezukuyela ukukholwa, I will rise. Umsebenzi kinawo but I will rise. Noma ngenawo kodwa ngizosukuma. Abangani bami bekhona noma bengekho kodwa ngizosukuma, ngizomkhonza uNkulunkulu kungazathi kimi ngedwa owafela uJesu. I will rise. Abazosho njengoBhathimeyu ukuthi noma ngingaboni kodwa indlela ngiyifuna ziyakhona, noma ngingavumi ukuthi ngithandaze kodwa ngizophikelela, because he calleth thee. Ngokuya ngibiza nje, ngoba ngibizwe uye wabazalwane, uphethe kwayibamba into yokubizwa uye. Along the way wasusa amehlo akhe kuJesu. Lithi iBhayibheli wabonakala uJesu ehamba phezu kwamanzi, wambiza uPetro, woza la ngikhona. uPetro wakholwa nawo ukuthi amanzi lawo. Hallelujah. Kodwa wabheka ukuthi ubizwe ubani, wabonakala phezu kwamanzi. Ngoba lezimo obona ngathi usakhambeni ngoba zikhona empilweni, amanga kaSathane la. Ngokubizwe uye kuzohambeka. Lithi iBhayibheli uyamnikeza amandla onjani, oyithileyo. La manje uzohamba ngawo akusiwa wakho ngoba uzihambeli wena, kodwa ubizwe uye. Njengoba la ubizwe uye, the moment uPeter esusa amehlo akhe kuJesu waqala waninza. Once wasusa amehlo akho kulo ubizile, uzodrawna in situations. Hallelujah. Kodwa once ifocus yakho yabuye, lithi iBhayibheli incwadi yeHebheru lithi sibhekile kuJesu, not kwezinye izinto. Lithi umqalisi nomphelelisi wabazalwane wokukholwa kwethu. Namhlanje ngizo-encourage, angazi bani ukhuluma naye ukuthi yimi sibili.
lesimo esiphambi kwakho singubani? Imisibili. Uma uJesu anqoba nawe uzonqoba. Imisibili. Sukuma. Umuntu bese efuna ugive up. Umuntu bese phelelwe ithemba. Umuntu bengasasiboni isidingo sokuthandaza, but namhlanje imisibili. Usuku ubuya kubiza. Awubizwa umuntu. Awubizwa umfundisi. Awubizwa umzalwane wakho. Ubizwa uyi. Lo wakwazi ungakaphilisha usuku olulodwa. Ubizwa yilo owazi inani lezwele zakho. Ubizwa yilo owazi ukuthi uzophila insuku ezingaki. Ubizwa yilo owayekhona umhlaba ungakasekelwa. He called thee. Suku. Uyakubizwa. Just spend the Sukuma. Uyakubizwa. Sivala mefethu Jesus. Imisibili. I'm talking to you, imisibili. Sukuma. Noma ngasukumeki imisibili. Noma ngahambeki arise. Uyakubizwa. Uyakubizwa. He's calling you. He's calling you. Abanye kade babeziba, but he's calling you. Uyakubizwa namhlanje uJesu. The fact that you are here, ufakazi ukuthi ubizwe nguye. He's calling you. He's calling you. He's calling you. But wakho iselo ukubona kwakhe. Ngoba walandela instruction yokuthi uyakubizeni. Namhlanje sithunywe uNkulunkulu ukuzothi imisibili. Usuku uyakubizwa. Sivala amehlo thina sonke. Ufuna ukuthandaza nomuntu namhlanje othi sengize kuwe Nkosi. I'm responding to your call. I'm responding to your call. Ufuna ukuthandaza nomuntu othi Nkosi ngikuzwile ungibiza. Ngizwile ukuthi kufanele ngimisibili ngisukume ngoba uyangibiza. Umusho njalo phambi sisandla sakho la ukhona. I want to pray with you. Umuthi Nkosi ngizwile ukuthi uyangibiza, yebo ngiyavuma. Just raise your hand wherever you are. I want to pray with you. Nothing more. I want to pray with you. Nkosi namhlanje ngiqhunga isibindi. Namhlanje ngiyasukuma ngoba uyangibiza. Angisezoba umuntu ofuna ukuzwelwa, umuntu ohlala edabukisa, umuntu ohlala ekhaya. Ngoba ngiyazi ngibizwe nguye ongahluleki. Umusho njalo just raise your hand. I want to pray with you. Umuthi Nkosi ngizwile izwi lakho. I'm responding to your invitation. Thank you, Jesus. God bless you. God bless you. God bless you. Sivala amehlo ethu ukuthandaza nawe. Imisibili. Ngiyazi kunzima but imisibili. Ngiyazi kunzima but imisibili. Uyakapharoshe kapharosa. Bona abantu namhlanje uNkulunkulu ebaqinisa. Kapharoshe kapoli. Yeah, sometimes you ask questions but you misbeat. Ngiyazi ukuthi izimo ziyamelana nawe namhlanje kodwa imisbeat. Kapharoshe kapha. Ngiyazi ukuthi abantu abazazi inyembe zokhala ebusuku but imisbeat. Rise above. Sukuma, lompa. Usuzibhuqa isikhathi eside bakusukuma. Uyakubizwa. Kapharosha. Awubizwa umfundisi, awubizwa isonto. Uyakubizwa. This time I'm going to be silent. When he's calling after thee. Kapharosha. Wena biza yena uyebiza yakapha. Unamacebo ngawe. Uyazi ukuthi uzophendisa kanjani. Imisibili usukume uyabiza yakapharosha. Raise up, lift up your hands. Lift up your hands. Obarababa kosha kaparabaya. Emane kataboro kote pakabarashata.
Ngiyazi ukuthi ufuna ukugive up but ngesibili usukume uyabiza without action ngekuze kwenzele lento but lo kwabiza ukuthi agxume asikubo akade asaziwa ngayo agijima bheke kuJesu oyakhaphaya imisibili thunywe kuwe lokho imisibili 3 words imisibili usukume uyakubiza sukuma emagubini sukuma ephoxekile arise kukhona okungcono ngizama ukuthi akithi kukhona okungcono obekelwe khona kukhona okungcono ikhona isolution yesixazululo isikhona isixazululo saleyo nkinga rise khona amandla ozogijima ngawe bazalwana amandla okugijima omandla okusukuma awaveli kuwe kodwa vela kuye. He will sponsor you with his power. He will sponsor you with his power. Imisibili usukume uyakubiza. Let me pray with you. Let me pray with you. Thank you, Jesus. Lift those holy hands. Lift those hands. Father, in the name of our Lord Jesus, ngabe ngicela uvulo wakho ngiyathandaza naba abantwana bakho baphamisa zalo baziphamisele kuwe namhlanje emini ubabizile babizela kuwe. They have responded to your call. They have responded to your word. Strengthen them, oh God. Oh, help them to rise. Noma kuthiwa yini inkosi esempilweni zabo namhlanje uNkulunkulu ngoba babizwe uwe lithi iBhayibheli ukholekile othembisayo lo babizila kahluleki lo babizila kazela bakalale kodwa wena uNkulunkulu omile kuze bephakade wena wazina lelwele zabo wena wazukulala nokuvuka kwabo wena wazungezile ngemuva nakaphambili wabeka isandla sakho phezu kwekhanda labo uNkulunkulu babiyele kuzo izimo abakuzo uNkulunkulu wathola amandla onke ngoba ubabizile uzohamba nabo ubabambe ngesandla sakho sokunene siyathandaza uNkulunkulu othongcwele uzophathaza izizwe ngabo uzovula iminyango phambi kwabo uzosuthisa ukulangazelela kwabo ngokuhle uzokhwetha ngishinqalo labo uNkulunkulu othongcwele bayokulamba bayokoswela ngoba babizwe uwe noma zivuka izivunguvungu nezimo phambi kwabo kodwa bokubabizile kuyamakhafaroshakabala. Can you open your mouth and thank the Lord? Open your mouth. Unkulunkulu ukuthi akakuyekelanga uNkulunkulu ukuthi akakuyekelanga yekhaparabashetharababa elabababakosha. Be of good comfort. Rise. He's calling you. He's calling you to pray. He's calling you to his word. He's calling you to faithfulness. Rise. Ungavumi ukuhlala esibone sonke isikhathi eside. Ungavumi ukuba i-victim yezimo. Ungavumi ukuthi ube i-victim ye-stress. Rise. Koyabakashata. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We give you praise. We give you honor.